South Africa siyabingelela kuphi nakuphi khona nibe lo Mduduzo Mkhwanazi sivela kwenhlangano Ithuleleni Organization. Sibingelela ke singapha endaweni yaseNanda eMawotana la sikhona. Sisahamba ngayo ke lenkinga yabantu abagulayo ngokwehluka kwezifo zabo. Sisakulempi yesisende isifo esikhona lesi esikhulu esazi ukuthi ke isifo sokwakhiwa kade manje ke sekavela ukuthi no akusona kuphela sokwakhiwa mhlambe ngamakhambi esintu but ke umuntu uyazaleka enaso. Singapha ke eMawoti ngihamba nobaba-ke la umfekayo baba waziwa kakhulu ke simaziyo ngomsebenzi wakho omuhle okukhombisa ukuthi ke ukusebenza kwenhlangano ngokubambisana kukhulu singakwenza ezweni ke uyena ke sicela njengoba sila nje sisukele yena ukuthi asize sizobambisana naye kuleso sikhalo akhala ngaso ukuthi ucela ngala sizofaka igxalaba nathi kodwa ke ngicela nje ukubingela kuyena baba baba Ndonga Shamasi. Siyaphila Nkosi yami. Siyabingelela, siyabonga kakhulu. Cha angiqale ngibonge nje ukuthi usukumele phezulu. Yebo. Mangabe ngikuthinta phezulu kweinhlelo zakhe engaziyo ukuthi uhlala ubusy ngawo lo msebenzi wokusiza umphakathi. Encanti nomndeni wakho ugcina ukuswela ngenxa yokuyinikela kakhulu emphakathini. Njengoba useshilo ke ubaba uMkhwanazi uLinda Mfekayi inhlangano yami 1 million pairs of school shoes la isihamba sisiza khona abantwana ngezicathulo zesikole nemfaniswano. So ke ukhona ke usisi oyewangithinta wathi cha bhuti ngeke sesithi asikhale nakuwe ngoba njengoba udila nalezi zinto ezithinta abantwana kunomntwana la esime singekho right ingane encane no5 years inalesi sifo sesisende njengoba esho uMkhwanazi sikhuleke thina emakhaya sazi ukuthi into le yakhiwayo izinsizwa mazicuphana mangabe zigadlana kanjani yeqiwa ezintweni ezikanjalo kodwa manje sesiyathola cha ingane no5 years ngayithatha plento ngiyabona mawukuthi into okwakhiwa so umfana omncane no5 years eze wagcina engasakwazi nokuye crash kuyabonakala nasesikoleni ngiyakwazi ukungena ngenxa lesimo ingane ziyamhleka so bathi mabekhala ngathi cha anginalo usizo kodwa ake sithinta ubaba uMkhwanazi ke sizwe ubaba uMkhwanazi bathe hey sesimzamile kakhulu no busy ubaba uMkhwanazi ingcingo ngiyazi zikhala kwesinye isikhathi mawube nenhlanhla ufuna lokuphinda hayi wase ubaba uMkhwanazi ngamthinta njengoba sila namhlanje ngifuna ukusho lokho ukuthi ubaba uMkhwanazi ngimthinte mhlambe njengoba namhlanje kulwesithathu ngimthinte mhlambe ngomgqibelo kwayisonto umsombuluko wathi cha une appointment Chief Albert yomntwana omunye naye kwawulesibili kwayinamhlanje ngendlela asheshe ngayo ukuthi afike ezobona lo mntwana lo nilokho engingakusho Shamasi. Ngiyabonga nje baba Mfekayi. Cha isibili sisinikezwe wena ngixoxa nakumndeni ukuthi kade ukusithinta ezinye zezindawo kanza kwethu angifuni uqamba manga phela izwe lisaphephile. Asami nathi nje sifaka amakhanda noma kanjani nathi sibe sibhekela impilo yethu nathi sinomndeni sisuka kuyona engeke kube kuhle kuthiwa naba baphume bethi bawusiza umphakathi abasabuyanga so ke simenisa ngapha nje koMawoti impela nje ngathi ngizobakhiphela edrobheni angeke ngize la ngize ngoba nje ithemba ngelinika wena ukuthi hayi ke ukhona ngapha asize sizobabona baba. No right kakhulu Ndonga ngeke urisk impilo ngoba uthi uyokwenza umsebenzi wokusiza ngoba laba abantu abasonela izwe abanendaba nokuthi wena uzosiza kuyiqiniso elikhulu ukuthi inanda yethu ngale insuku ayidumanga kahle kuyiqiniso ukuthi kuma crime stats number 2 eSouth Africa number 1 eCape Flats eCape Town number 2 kube inanda eKZN so kuyiqiniso lokho kuyirisk ukuthi ungahamba endaweni kodwa nalokho kuubuqhawe ukuthi ngimina ngenifice eseningilindile bengithi mina mhlambe nizothi hayi silande eDube village noma kaMashu kodwa nje lokho kungena kuyiqiniso lelo Ndonga. Cha asibonge nje bamfana nomsebenzi wakho wenzayo nje sibancinane futhi nabantu South Africa balekele kakhulu sikhule kanzima thina sikhule ngempela abanye bahamba ngenyawo zingekho iqathulo esikhathini samanje ezweni lenkululeko la khona izingane ziphile esimeni obunzima ukuthi abazali bekho mhlawumbe efundiswa ugogo kana mali naye ukuthi nawe uthathe le initiative nje ukuthi ukwazi ukuthi ngempela cha izingane akwazi ukuthi ulele ngeqathulo siyaqala kakhulu nathi umphathi South Africa ukuthi ukwazi ukunikela nathi njengenhlangano Ithuleleni nazi nensizwe ngihamba nazo eshuthayo sizwe ngicela ukuthi uthenge iphela lecathulo nawe uzocela uthenge iphela lecathulo nami ngizolithenga sibuye sizonikela kana kwethu lokho nathi futhi sizonikela nathi sizothatha sinikele kuIthuleleni la okubonakala khona isidingo ngoba uma sithi iThuleleni inhlangano engenza inzuzo njengoba uhlala ukusho abantu baye becabanga ukuthi siyile inhlangano ezifana nezinhlangano zamaSulumane nezabelungu ezithola imali amamiliyoni amadola thina sisebenza ngalabo 10 rand bomphakathi futhi inhlanhla leyo baba mina
siyawubonga ubaba uAyanda Msweli ngaso sonke isikhathi owaqhamuka nale concept ka10 rand wenza ngakwazi ukubona u10 rand unamandla kangakanani uma nihlangene so kubalekile thina kwethuleleni sisifake isandla ubaba umkhwanazi mase ememezile sixhase ngoba ukusuka la eBackville oLanda liyangana usuke ehamba ngopetrol endleleni ufuneka badle kunama toll gate ngelinye ilanga ufuneka alale ayikho into ehlungu njengalento esisebenza uthola ukuthi uqeda ukusebenza ngo11 ebusuku so ufuna udrive 4 hours ubuye uzolala ngoba unayo imali yokubooka indawo yokulala so siyabonga kakhulu no siyabonga nje kakhulu ake siuzwe kumndeni sizeke umama wengane ukuthi ke kunjani siyabonga Koko siyakubingelela mama kunjani Siyaphila kunjani Siyaphila umama ubani Uzanele Nongalo ebusikisiki ngokuhlala ndisendaweni yaseMawuti Mawutana la eMawuti Okay wena umama noma ugogo wengane ugogo wengane Okay awusathi usibeke nje mama ngokuthi kwenzakalani ngomzukulu wakho Umzukulu wami wazalwa enenkinga selokwe khula nayo lenkinga aye esibhedlela anikezwe atshintshelwe idate efana ne7 kaJuly una 4 years ngo selokwe waqala esemncane aye esibhedlela futhi abuye nge7 kaJuly abuye nge7 kaJuly attend Albert Luthuli akade sike asikwe sekufike nesikhathi sokuthi ngomakabe uye esikolweni akakwazi ukuya esikolweni akakwazi ukuhlala nezinye ingane enjini ezikolweni akathathwa kuthiwa ngeke akwazi ukuthathwa enjini ezinye ingane zizomhleka usho uthisha ngeke bakwazi ukumthatha nje bathi ngeke bakwazi ukumthatha enjini akaqale nimzamela indaba oba makabe uyalungiswa ayizokwazi ukuhlala nezinye ingane uyakwazi ukuhlala nezinye ingane enalento anayo sikhuluma ngomuntu oneminyaka emingaki lama una 4 years 4 years ukhula nayo lento nje bese na 4 years isiyanga selokho wazalwa nayo ukhula nayo njengoba na 4 years 4 years 4 months Isiphi isibhedlela isambama eAlbert Luthuli bathini odokotela kulo 4 years obalayo eniya nifike ninikeze le desk ka7 July futhi nibuye ngomunye u7 July futhi kanjalo bafike bathini odokotela bafike bathi aphinda abuye next year bayiqaleni bathi basamkhulisa bafuna ukuhleleka izinto zakhe kakuhle ezokwazi ukusikeka baphinde waya bathi une flu abuye ngonyaka ozayo phinde waya bathi ukhishwa bafika bambamba ukuthi ukhishwa yisisu baphinde bathi abuye ngonyaka ozayo futhi uphinde waya la kuJanuary kulonyaka la ku2025 bathi abuye nge7 kaJuly futhi engena flu engenazi inkinga emzimbeni wakhe bamnikeza nje bamtshintshela idate kuphela as udokotela yode nimbona noma mhlamba odokotela basuke baningi bahlukene odokotela babonayo should nalo ofika sho kwakhe nalo afika sho kwakhe naye ukuthi ngalendlela and yazi South Africa into engithusayo la umama njengoba bebala lo 4 years okay ngi understand mabethi ingane mhlawumbe ukuthi isakhula futhi ngeke ikwazi mhlawumbe ukuthi ihlinzeke mangabe sencane ngiyacabanga ngisho ukuthi kunjalo but ke nje bese 4 years uma kulesigaba bathiwa ngoba une flu bamnikeze u7 months again kanti iflu izomphatha u7 months ini flu bakwethu yabo angazi unyaka ozayo ngane flu unyaka wonke kanjani masazi manje ingane ontanga baba sesikoleni naye kwazi ingane esikoleni akathathwanga la kuJanuary bese nimbhalisile nitholele isikolo bathe ngeke bakwazi ukumthatha makaqala be uyalungiswa akazi ukwazi ukuhlala nezinye ingane enjini la endaweni mayedlala nontanga bakhe bamtreata kanjani abanye bayam understand sometimes abuye ekhale sithi bebemvula ibhluke bembheka ukuthi bethi babe check ibhola lakhe ngoba lento yakhe ibiza ngebhola ngenxa yana ama social worker manje efike ezombona amluleka abuye sithi ibhola ibiza ngebhola ngaleyo ndlela ubuye emgwaqweni sithi namba bafana bembheka ibhola lakhe sometimes na umfana omdala umbheka ibhola lakhe uthi yini sometimes na umama omdala emhleka esithi ufaka ipampers akahamba ogumula ipampers uyahlukumezeka mayibuye udlale nakuba andisamkhuphi wasemgwaqweni ingane nje ihlala endlini idlala egcekeni kuphelele lapho ya South Africa njalo ngiyaphinda futhi ngiyathola la uhulumeni okay ngiyibona ihealth and again nakho social development ama social worker afika nje azomluleka kuphela what next ma
amluleke kuphela ashiye kanjalo kuphela ashiye kanjalo athi asazozama acela ikhadi batshengisa ikhadi bathi hayi akho nto bangayenza naseklinikhi akho nto bangayenza kodwa uma kukhona indawo ebuhlungu nimphuthumise eklinikhi kanjalo. South Africa lesifo siyalapheka akhe nashoyo njengamanje 100% ukuthi lesifo siyalapheka siyahlinzeka nathi bese ngasazi sikhule kuthiwa ilumba lihlinzwa. Last year sihlangane nomfowethu ke uNtando nambona abantu abaningi ukwazile ukuthi avele udokotela okwaziyo ukusihlinza uDr Nkosi osemnambini naseNewcastle, but not ukuthi ngoba kuyena specialist private na kuhulumeni iyahlinzeka lento ephethe ingane isende siyahlinzeka kuhulumeni. So ke angazi ukuthi ikuphi mhlambe esingaze sikwenze ukuze mhlambe zisukumeke neziphathi mandla ngendlela ngoba sebaningi abantu sebevele kuthina abanalizifo njengalezi. Ingane eyesibili esibona khona enye ela eBhambayi efunda isikole esila eBhambayi nayo njengoba ngisho ukuthi siye singangenisaya ngoba sibizwe esikoleni eBhambayi sesingene eBhambayi modli comprehensive lesikole singemva kwakhona kunomfana lapho naye omncane ngithi no 7 years naye uphethwe lesifo lesasende naye uye ibhedlela nje abounce abuye kanjalo ayikho into abazoyenza. So ke sekuzodeka ukuthi sisikwazi ke manje ngempela sikhongozele lesingazo ukukhongozela bathathwe labantwana basiwele eMnambithi kuDokotela Nkosi afika aqale abacheke bese yasho mhlawumbe ukuthi ukubahlinza ngaba imalini nokuthi ke imalini yasesibhedlela admission yasesibhedlela yilokho esekuyosiza uma ngabe ukuthi uhulumeni ngempela uyahluleka ukuthi mhlawumbe lokho delay nokuthi uyahluleka uyakwazi ukuhlinza uhulumeni uyakwazi ukuyihlinza. I can show you because ngiyakhumbula kumfowethu uNtando off record usigqemeza wakhuluma efonelo Prima wathi uPrima lento uzokhuluma nomphathi wezempilo uzinatala ukuthi bamhlinze umfana ngoba uneshow ukhona isinye isikhulu sangapha ngakojozini esahlinzwa uhulumeni siphethwe lento uyazi ukuthi lento uhulumeni uyakwazi ukuyihlinza but ke ngama delay wagcina into lesingathintwanga uhulumeni kwaze kwavela uDr Nkosi ukuba kavelanga namanje ngabe uNtando usenjengoba njeyana engikhombisa ukuthi ke angeke sithini sizolinda uhulumeni singazi ukuthi kuyoze kube nini koze kufike iphingilosi kuyima uhulumeni asukume kuzosiphoqa ukuthi sifake lelo sente isente phezulu kwesente liyowenza umehluko bakwazi abantwana bakwazi ukuthola usizo bakwazi ukuhlinzwa aqhubeke nempilo njengezinye ingane angasali esikoleni yilokho esizokwenza ma. Hayi ngiyabonga kakhulu ngoba indaba lengane sithanda ukundidisa plus ngitshoka ivele ngesikhathi esirongo anisebenzi nokusebenza andikwazi nokuthi ndimshiye nje emsebenzini ngoba noba umsecrash bayizobone nje ungena naye ba hey inkinga yengane unokuchwenseka abe nalokho naye uzongishiya gogo ngokuyaphoqa ukuthi mandingene bese eduze kwakhe nje anti kuze kubonakala ukuthi uya ngakuphi. Angazi sizothini bamfikayo angazi yabo nina ningcono ke mhlambe nibe niphathe nezwi lenkosi esikhathini samanje thina abantu abamnyama indle emnyama nje mangabeka usizi lukuthina nezinto ezingajwayelekile ezimbi zehlela thina izifo lezi ezikanje nathi siqala ukuyibona manje after abantu bebona uNtando base bevela ngobuningi njengemvula behlela kuthina ukuthi nazi izifo zikhona. But ke senza kanjani ukuthi sifundisane ama-awareness ukuthi ke uma kunomuntu onje onesifo esikanje angacwaseki ayethole secwaseka phakathi kwethu letha lona ukuthi especially ingane le uma ngabe ingane icwaswa ezinye ingane ngiyabona mhlawumbe umuntu omdala bona noma engakudeserve ukuthi senza kanjani ngoba akayibizelanga nomntwana ukuthi azwale nje nophethwe isifo njengamanje so engayibize ethi angiphathe leso sifo leso yabona nje umntwana lesimamsi Albert lo nenkinga yesihlathi naye kunzima uyabona ukuthi ke usenalokho ukuthi phela sebeyamcomfort abantu bangakubi but mayeqhamuka izindawo uyabona ukuthi onke umuntu uyathuka akayibizelanga ukuthi abe njeyana senza kanjani ngoba le gap yayibona ukuthi iyafuna ukuthi ivaleke lama awareness ukuthi umuntu maye kanje asifunde ukuthi sim accept ngoba ngisho khona nje wesuka eMelmont nawo nenkinga kaNtando usazabe kubhakha la ngaphambili ngoba uma abantu etaxini bahleba ngaye isemabhasini bahleba ngaye yabo angazi ukuthi siyokwenza kanjani mhlawumbe ukuthi ama-awareness nje siwenze siwa create especially sama social network ngoba asinamali angeke sithi sizobiza abantu sibabeke emahholo njengohulumeni siyosebenzisa wona ama-platforms sisebenzisa ukuthi senze ama-awarenesses abantu siba-encourage ukuthi uma ubona umuntu onenkinga musu kumhleka no ma sizozama hayi ngiyobonga kakhulu
mhlawumbe nami ngithola umzimba uba ayiniki ukuthula le nto yale ngane inhlobo aninawo nje ukuthula emoyeni wami. Nangu baba. Namba mfika ufuna ukubonga kuyena. Ngiyabonga kakhulu baba Mfengu. Ngiyabonga. Uyobonga mase kulungile. Hey, kodwa nginethemba. Hayi sizama ngamandla ethu. Hayi Nkosi yami. Ithemba likhona. Hayi nginethemba. Nazi into masoyishare nomunye umuntu kuba khona banela themba loba khona into ezo. Nathi sithemba uNkulunkulu, ithemba silibeka kuyena ma. No, South Africa umntwana akasizokumveza for the sake of age but ke mhlambe sizomshutha ngala ngezansi nikwazi ukumbona. Angazi umama wakho uyofisa ukuthi sibe naye la. Yebo. Sicela ukuthatha ithuba simukele uma wenganeke uyena ke uma umntwana lo umntwana uyena lo. Jongo bheka phambili, bheka le Jongo. Udla ama chips akho la uyezwa? Ungabheki ngapha Jongo. Angifuni ukuvela ubuso bakho yezwa? Idla ama chips nizokuthengela amanye amasephelile. Okay, sawubona sisi. Yebo sawubona njani? Siyaphila njani? Ngiyaphila. Ubani igama sisi? Akhona waNongalo. Nongalo, neminyaka mingaki? Ngina 24. Okay, umntana wakho lo? Yebo mntanami. Oqala. Yebo uqala. Okay. Umntana wakho sibizelwe yena la baba Mfekayo ukuthi unalesifo sisibonayo nathi kunjani nje kuwena uzizwa kanjani ma nokuthi impilo injani nakuyena umntwana kuwena? Kunzima khona ukwamkela kodwa bese nokugive up ukuthi usengathola usizo ngoba kade ngangizama. Futhi okunye bese ngitshela ukuthi mhlawumbe udaliwe ngoba nangesintu saye samzama ukuhambisa kubantu besintu kodwa still ayekho ushintsho. Nakhona kunzima ngoba naye unakho ukubuza ukuthi kanti maye indaba mina nginjena. Nabanye futhi khona nobhuti wami ubhuti wakhe omlamayo omncane mebona yena engagqokanga mhlawumbe megeza uyebuza ukuthi hayibo indaba lami ibhola lilikhulu maye la Nkosi enhle lincane yabo kuba nzima kakhulu. Usuke ehamba nawe ebhedlela? Yebo hamba nami. Okay, ngiyethola ufuna ukuthola kahle kahle lento yodokotela ni bafike bathini odokotela? Bafike bethe odokotela ihanya isifo esikhona kodwa futhi ngibombuyisa mangaba kunesimo esiphuthumayo ngokuthi umchamo wakhe engachami noma engakwazi ukuya toilet. Bethi bazombhukhela enye idate ngoba isanormal. Bayakwazi ke bona ukuyihlisa because bafike bemassage lapha yehla. Bethi nami ngiqhubeke ngenze kodwa menziwa yimina ngafuni vele akhala athi ubhlungu. Uma bemassage kuthatha isikhathi singani ukuthi iphinde ibuyele esimeni sayo? Siphuma nje esibhedlela sibuyele ngoba mephefumula noma ekhohlela iyehla because bathi amathumbu lawo la small intestine lesesehla sokuhlala lapha esikhwameni manje kuyehla noma futhi ekseni engekadli kuyenzeka evuke right engenalutho kodwa meke wadla mhlambe wakhohlela kuye kwehla kuzohlala la esikhwameni. Ukhona umuntu futhi sewangivimba ngadla na enenkinga kanje na okwazi ukuthi lento ayipitchize ikwazi ukunyuka yabo. But sothi samile njengaphile ngisho 3 minutes uyibone futhi yabo iphinde yabuya manje ibele esimeni sayo ukuthi ibele ezansi. So ke manje kulokho nakho kusho ukuthi nje basuke bedlala ngamehla akho ukuthi bathi ba massage ngoba njoba usho ukuthi kuphona esibhedlela suke ivele sibuyile. Yeah, kuwenza kanjalo kuphela ngisho 3 minutes kuyabuyela. Kanjalo. Kodwa besalinde wona umhla ka7 because bathe bazomisa etheater umhla ka8 thina sifika umhla ka7 eAlbert. 7 ngiphi inyanga? uJuly. Njoba ku-April manje? Yeah. South Africa ngazi kuzoba kunina ngane zakwethu ngoba amandla asinawo thina amandla lele kunina. Kuzoba kunina ukuthi ke uyalindwa lo 7 July or else nikuthathe nikuthola emahlombeni lokho ukuthi umntwana ke akwazi ukuthi asiwe ku Dr Nkosi akwazi ukuthi bayomlekelela nesibhedlela sasebenza kusona Dr Nkosi. Kuzoba kunina ngane zakwethu. 7 July abahulumeni esingazi noma kuyokwenzekani ukona ngeke nibaphinde futhi amhlehlise but ke esinesho yakho ukuthi lokho ka Dr Nkosi mayifika kuyena uzofika kuyena akwazi ukuthi afike amcheck bese ke beyamenza njengoba bamenza ngintando ngoba okude phela 7 July and again uma uzocabanga ukuthi ingane ayiye esikoleni ayifundi sho lo nyaka wonke nje ufile enganeni esikoleni mama bathini uthisha manifika ukukhuluma nabancengela ukuthi ingane yakhe ayingene esikoleni
bathi inkinga ezinye iy'ngane abanye futhi iyabathusa othisha lento le baye bethuke bathi ngeke bayasapha kwama-creche engingamhambisa kuwona bathi kungcono akaqala esibhedlela abuye se-right. Cabanga kusaba bona othisha Yebo bayathuka. ungakasabi iy'ngane kusaba othisha. Yebo. La ekhaya uya lemgwaqeni abangani bakhe bamvakashela ukuzodlala naye. Yebo unabo abangani kodwa futhi abanye bayamhleka baye bamkhumule bebuza ukuthi yini lesebhlukweni. Abanye besho-ke bemthuba bembiza ukuthi unesende elikhulu efike esho naye-ke ukuthi mawu sibani uthe mina ngikanje. Ya kodwa abanye sebemjwayele uyadlala-ke nabo. Yebo. Ongafisa nje mama ukubona kwenzeka njengamanje njengoba sesilanda thina njengothweleni nobaba uMfekayo yikuphi okucela ukucela no South Africa uyicelele wena. Bengingacela bandla ukuthi besize ukuthi ingane nayo ikwazi ukuthola usizo kuma-private hospital ngoba nami angisebenzi umsebenzi otheni okwazi abesibonelele ukuthi ihlinzwe. Hey Jongo. Kunjani? Jongo. Bheka le musungibuka kunjani? Ubani igama lakho? Uqathulo. Uqathulo? Qathu. Ubani? Uqatho abambiza ngayo. Elomtsizi uqatho. Nemnyama ngaqatho. Na 5. Una 5. Inini birthday yakho? Awuyazi birthday? Walishweba ke ikhekhe le birthday. Usulishwebile ke ngihamba nalo ikhekhe. Laba. Laba. Ngihamba nalo ikhekhe usulishwebile birthday. Ngithenga mina. Uyolithenga? Ngeshumi? Uright ke boy? Ufuna sikuthengeleni ke singakahambi, ufuna sikuthengeleni? Ikhekhe. Wena uyazi ibirthday yakho wena? Ayazi. Uthoza thengelani ikhekhe? Okay, kulungile ngizolithola. Limalini ikhekhe? Okay. Ibirthday yakho nje. Eyakho ibirthday nje, elakho nje ikhekhe. Limalini? Ngazi. Futhi ngeke ulihleke likhekhe leli. Ngithenga phela mina. Lungileke boy. No South Africa ilokho ke nangumntwana njengoba nimbona nje ungakanani mncane unekusasa lomntwana eliqhakazile empilweni yakhe leyaphambili but ke ilokho nje avele nakho azale nakho. Siyacela South Africa silekelele sikwazi ukuthola usizo lokuthi umntwana alekeleleke ahlinzeke abuyele esimeni aphile. Ilokho nje no siyabonga sisi. Siyabonga. Bamfekayo ngicela ukubuyisa baba. Mnewethu nalo ukuthi usungihamba boy. No sesizwile mnawethu udaba lengane njengamanje ke angazi ngizothi njengamanje wethu from here. Khona zomkhulu uyabona nje phakathi kwezinto engizizwayo kugogo umntwana no mama wakhe kunezinto ezimbalwa mhlawumbe engihighlightayo ukuthi isystem yethu yasifeyila. Ufuna ukugcizelela nami lokho ukuthi it's very sad ukuthi kunomuntu ongabuyela 4 years esibhedlela anikwe date yonyaka olandelayo. Thina leyo nto siyazi eyiboshweni ukuthi usize sitshela ukuthi kuthiwa basamgoba inkani benzela khuluma iqiniso ukuthi afika athi uyalunguza nje kuthiwe remand uyobuya ngonyaka ozayo. Manje kubhlungu ingane iyakhula. Enye into engiyibhekayo kuthiwa lengane bathi basafuna ikhule. Kuzothi kusuka bese bethi sikhule kakhulu. Ngeke isahlinzeka. So kubhlungu kakhulu lokho. Ngibona ukuthi mhlawumbe asicele ukuthi kubantu bakithi eSouth Africa makusekhona abantu abanjengoba bomkhwanaza abayisukumelayo lezi inkinga bengabheke lutho asibe semva kwabo. Uma ubaba umkhwanazi njengoba esefikile kulomndeni wakaNongalo wathi uyayibophezela ekutheni singazama. Mina njengomfekayi nami ngiyayibophezela njengoba kuyimina engimcelile ukuthi akeze ukuthi uma umntwana engahanjiswa kudokotela
bese thina ama South Africans senze njengoba sihlale senza sinikele esingakunikela. Ngingawumisa ngisho umkhankaso wezicathulo ngithi azimi izicathulo kwamanje labo 2 rand no 10 rand sibanikele towards lo mntwana ono 4 years okufanele aye esikoleni ayofunda, okufanele umndeni wakhe ugogo nomama uyababona ukuthi abekho right. Ugogo uyasho ukuthi akakwazi nokuyosebenza ngoba lo mntwana lona umthwalo wabo kufanele ukuthi bambheke. Kuningi okumile. Ngeke ngithi ke mina into engayifunda ukugula komuntu ekhaya kugulisa wonke umuntu. Yes, kunjani impela. Kuma izinto ngoba nami ngakubona ekhaya ubaba wami egula umawa angakwazi ukuphuma ayosebenza sibancane. Kufanele sidle but akekho ozophuma ayosebenza. So yilokho nakulomndeni ngingasho njalo ndonke amazwi wami nje kukho konke osukukhulumile sesikuzwile emndenini athi asicela abantu base South Africa ukuthi nanga umntwana omncane ono 4 years unalento yesende esingazi ukuthi into ngempela evelaphi. Useshiloko umkhwanazi ukuthi bivele ikhona kuphela abantu bebethule banele babona untando base beyavela. Kuyamangaza ukuthi ngendlela abaningi ngayo but kuthinta kakhulu uma ngabe kuyingane encane no 4 years. Kubhlungu kakhulu ukuthi njalo ihambe iyojika abasebenzi labazali kwamali yokuya esibhedlela uthola ukuthi kokunye basuke beyibolekile beyela ukuyojika. Beyela ukuyotshelwa odokotela ukuthi buya ngo7 July next year, bekutshela ngomhla 7 July this year bebuya next year. Uphinde uye bephinde futhi bethi buya ngonyaka olandelayo. So kuzoba kuthina ama South Africans ukuthi silinde umhla ka7 July noma siyasukuma manje kukhona esikwenzayo yilokho nto. Yebo. No, ngiyabonga impela kuzoba kunina South Africa ukuthi ke ngempela silinda wona lo 7 July noma senza umehluko wethu ukuthi empilweni sifake edonation yengane. But ke I step engicabanga ukuthi singenzeka njengamanje ukuthi ke umntwana asondele ngakene uDr Nkosi ayom examine bese eyasho ukuthi ke nequotation mayimenza ingaba imalini nesekuhlangana kwenesibedlela ukuze sazi ukuthi masibuya sile South Africa sesisebenzela phezulu kwemali engaka athi angakwazi ukuthi angamenza ngayo operation. Yabo ngoba baningi abantu abakanje futhi enye option engaba khona ukuthi mhlambe kucelwe yena uDr Nkosi ehle Okay. eze ngapha eThekwini. Uyakwazi ukwenza lokho. Ngizosakhuluma naye ngoba ngisho ngoba baningi abantu sebevelile mhlambe ngalowo ndlela sengaba lula ukuthi ke afike ababone bebaningi ezephuli. Yes, aba examine abangenzeka kanje ngoba nakhona futhi makuthi kufuna kiwe kena phezulu kusejari yakhe mhlambe ngalawo masethi singawazi ukwathola singakhipha ngisho iquantum bafaka iquantum kuqhumya kubheka emnambithi afika abacheke abanikeza ama prizes abo sibuye sesazi ukuthi ke nansi imali esetshenziswa kuyona kuqaleke mhlambe ukuthi siqala ngezingane siyaphuthuma ngezingane kanjalo yabo yilokho mhlambe kunye singakwenza kuyiqiniso no yezwakala. Yes, naye nje ngizomshuthela ithombe njengamanje ngimsendele uDr Nkosi uzoyibona but ngiyazi ukuthi ayizi ingane akwazi ukuyicheka ngoba ngeke akhulume ngento eyibuka ezithombeni. Yes. Yilokho ngiyathembisa sizozama baba. No siyathembisa siyabonga kakhulu. No ngiyabonga mnewethu siyabonga. South Africa siyabonga ilokho nje ngenza kwethu siyaphuma njengamanje futhi siyangapha sikhona eNanda singapha nje sibizwe ngapha eNanda ngakomjebheni Africa kunobaba yena umphambili wonke usobolile uphelile nje uphelile zikhona ngisho izithombe nje la ngithi yabo ngathi akukhombisa zona uyibona ukuthi kunjani isifo esinjani kanza kwethu siphuthumela lokho njengamanje siphinde siphuthuma umunye umfana futhi bathi ngapho ku stop age yena akaguli ke une competition yokuya phesheya bacandela ukuthi areze lamafansi umfana uyamodela ilokho nje siyabonga South Africa siyabonga nisalahle emakhaya.